ngibona abazalwane ngezwa uprogram director phela ukuthi sishayele umoya ongcwele isandla. Ngabuka abazalwane beshaya izandla nje abanye belele kanje. Manje bakithi. Kodwa siya-understanda yini ukuthi mase sithinta igama likamoya ongcwele sithintane. Ngibona abanye abazalwane angibentos nama-armrest lezi beshayela phezu kwama-armrest. And we understand what it means, moya ongcwele. When we call for moya ongcwele, do we really understand what siyezwa yini mase sithinta igama likamoya ongcwele ukuthi sithintane bazalwane? Hallelujah. Kune-verse la engifisa ukulifunda lonke, in fact isahluko sonke mangaphazamisi gcina ku-8 from verse 1 to 8. Kodwa kunamavesi amabili nje engifisa ukuwathatsha, mabili kuphela kulo lelo vesi leso sahluko. Yes, esinezahlukwana ezingama-30. Ngifisa ukukhuluma ngamavesi amabili kuyo. Amen. Kodwa before ngithi ake ngithatshe le ndaba. Amen. Amen. Izenzo, I think, on Romans 10 verse 9, ikhuluma ngomlomo wami nawe. Amen. Yes, Romans 10 verse 9. Awungivulele mbani page before I come to this verse engithi zofunda izahlukwana eziwu-8. Nge-English nangeSizulu nange-Afrikaans, banophethe Afrikaans, banophethe iSuthu. Ngekho phethe iSuthu. Romans chapter 10, verses 9. Yes. Reads as follows: that if you confess, Amen, with your mouth, yes, Jesus is Lord, yeah, and believe in your heart, yes, that God raised him from the dead, you will be saved. Amen. Funda ngeSizulu manje. Uma uvuka ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi. Yeah, so mama ufunda iBhayibheli. And umemeze njengama umemeze uselina lapha esitradini. Ama-Romans chapter 10 verse 9. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wavuswa kwabafileyo uyakusindiswa. Oh, amen. Uma uvuma ngani? Wakabani? Hayi wakamama wakho. Hayi wakagogo wakho. Hayi wakabalumu wakho. Hayi umntanakho. Lithi uma uvuma ngani awusho ngeNglish futhi, if you confess with Your mouth. Amen. Lithi uma uvuma ngani? Ngomlomo. Amen. Uthi laphana kulo yababa amthola ahlezi ohlakeni. Uthi yini okumsindisayo? Bazalwane. Uthi yini okumsindisayo? Ukukholwa kwakabani? Amen. Akathi ukukholwa kwami ukuthi uzosinda kuyakusindisa. Uthi ukukholwa kabani? uRomans 10 verse 9 uthi usindiswa uma uvuma ngani? Amen bazalwane. Now lokhu kusho ukuthini? Kusho ukuthi ngesilungu bathi yonke irresponsibility inikezwe ba
konye responsibility ngesilungu. Kusho ukuthi konke ukwenzeka kwezinto kuwe. Ukuphi? Hayi umuntu omblemayo. Konke ukwenzeka kwezinto ngesilungu bathi all responsibilities zakho are given to you. Ngesizulu konke ukwenzeka kwezinto kuwe noma zakho kuxhumeke awuzwane ma beka ngani kuxhumeke. Amen. Now you awukwazi ukublame umakhelwane udayi umakhelwane uphupha kabi ngami. Hayi umakhelwane umfisela kabi. Hayi umakhelwane uhamba ngikhuluma that's why ngingagezi. That's why mina ngingenamali kodwa ngiyasebenza ublame umakhelwane. Awukwazi ukuthi ungashayeli ulungise izingubo ublame umakhelwane ukuthi umakhelwane ithi uma uvuma ngowakho you can't blame people children. Lithi lelizwi uma uvumele 10 verse 9 funda nge-English kakhulu. Romans 10 verse 9. If you declare that Jesus is the Lord and believe that God brought him back to life, you will be saved. Yimanjalo uyayizwa ukhuluma ngesizulu noma isizulu ekhaya? Isizulu uyayizwa ithini ngesizulu? Niyayizwa bantwana? Asikwazi ukudibana nawe eBahamas ublame umngane hlala phansi mntana. Awukwazi ukufeyila esikolweni bese ublame ukuthi no bengidoja ngoba usipungile bekathi singayi eklasini. Ithi uma inikeza abantu responsibility inikeza abantu responsibility inabantwana ukukhuluma English. Who is giving the responsibility of yourself? Khulumani kakhulu. Thina hayi your mother. Your mother yakhe responsibility uyenzile ukuthi hamba esikolweni nayi imali ye-transport or uyibhadalile i-transport yakulanda yakho i-responsibility mawufika esikolweni uyafunda. Amen. Now izwi lenkosi lisifundisa ukuthi kufanele thina thina lithi uma uvuma ngomlomo alithi ngomlomo yini le vocab nje evulile liyayivala lithi ngomlomo that's a vocab wakho liyayivala hayi ukuthi uzwanga ufuna ukuthi imuphi lo mlomo no wona lo wakho. Amen. Hayi ukuthi uzwanga ufuna umlomo alithi uma uvuma ngomlomo lithi uma uvuma ngomlomo liyayivula kahle bese lezani liyayivala linikeza wena. Amen. That's why kunalo baba ngelinye ilanga uthe uma esha lapha ethawu baba Abraham ngicela Abraham wait uthini wathi jamani you want that bekungenzeka vele ube right ukholwa lo uyabona ukuthi uma singezwa manje cabanga ibhakede lamanzi awuthi uphuma umlilo ibhakede kodwa masowusha ukuthi enye kube bekunamanzi abekuzokwenyela ngokukhiphe ngokubonisa ukuthi lo muntu bekholwa into engakanani into engeyenzeke akholwa ukuthi umunwe athi enye nje umunwe wakhe
Kusho ukuthi amqondisele ngawo ecabanga ukuthi ungaqishilanga ngithi nebhakede uyibone ne-fire extinguisher mayifika bavulwe omnyucima ngapho omnyacime ngapho omnyacime kodwa kusasha sometimes maybe for another 20 minutes now uma sishunyayezelwa ukuthi you must check there is that day ofika kuza lolo suku la uzofisa ngathi leya ntshumayelo ethelizwi uyoya sifuna ngapha nangapha liyobe lingasekho libekisa ngamanzi liyobe lingasekho liyobe sokufisa ukuthi ngathi uhlatshwa yangenza la shumayelo kodwa uphelile wayethini liyobe lingasekho liyobe singasekho leso sikhathi amen bazalwane now bazalwane uthi omnye umzalwane ela ukuxakeka lokhu futhi bangumzalwane fanele ukulindele amen fanele ukulindele yazi ngiyabathanda bogogo yazabogogo ama-fighters abantu laba abanqobi sibashiya ney'ngane ushiye nengane manje shiya ngasinkwa sibashiya ney'ngane abone ukuthi ekreshi uzosisa kodwa bazisa abuyabolele wena imali yokuya emsebenzini manje amen haleluya now uma uzothikamezeka enhliziyweni ngokuthikanyezwa isimo awukalizwa lelizwi amen uthi uMandela kubalekile uloku uhamba uphumelele kodwa kubalekile ukuthi uweka ngakhi wavuka kangakhi ngoba ongakaze uwe uzwakala ukuthi ustrong nawo umakhelwane engakahleli wakhafula mawuphuma wambheka kuphela wathi Nkosi wowaziyo uma usathe wakhutshwa umakhelwane wasuthi hayi angisayi esontweni ngoba ukhuluma bhelela abanye baphatha amabhayibheli beze ngathi bayakholwa bese uyajika ukhutshwa umakhelwane uyezwa ukuthi awukakalizwa amen and akazokubheka ngamakhelwane ngicela sivule kuMatthew 25